bajama usuza lo mkenenezo ubokwazi ukuthi sesikhona sasicelile sathi umntwana mayivumile siyawuphinde sibuye futhi hayi nangoba umntwana uvumile saba khona kulolu hlelo sithi sikhumbule kuphakameni kuyinanda 88.4 FM njalo ngamasabatha 4 kuya ku6 ekuseni sikhona ke emlaleli einkundleni zokuxhumana sikhona ku Facebook page sikhumbule kuphakameni 1910 1976 YouTube nanjalo futhi sikhumbule kuphakameni sikhona futhi ku YouTube sikhona ku TikTok sikhumbule kuphakameni inkundla zokuxhumana lezi sitholakala kuzona ukhumbule kwemlaleli ukuthi uma ufuna ukuzwa inanda 88.4 FM la ukhona noma akuthuke phesheya kwezilwandle ukephi faka i-app download i-app lapha ku Google Play Store inanda 88.4 FM i-app yakhona leyo ifake nakanjani uzosithola ngisho akuthuke makukhona i-network nje uzosithola inamba ke ka WhatsApp wethu ithi 0687649968 0687649969 uzokwazi ukuthi usitholeke lapho uma uthumela umyalezo uyabingelela uyaphawula iyona namba nje leyo uzokwazi ukuthi usithole kuyona Facebook page sikhumbule kuphakameni uzokwazi ukuthi usithole futhi kuyona angihambi ke ngathi njengenjalo khona umshumayeli usibisi abakhona umfundisi umhlongo ibona sinabula istudio ake babingelele mshumayeli wenkosi. Ngiyabonga Thabo Sambothi mfowethu nakumfundisi ibingelele bonke abalaleli benanda la kufunyelela leli iphumba khona ngisho ukuthi imini yesabatha ibenhle ngoba amen mfundisi wenkosi imini yesabatha mayibenhle ngoba ngcwele sibingelele ke sihleli phezulu intaba zasengwaqube sizothula umsebenzi ongcwele sithi 1910 to 1976 siyabonga kakhulu isikhathi ke manje sithi 23 minutes past 4 ekuseni umuntu angabe sapholisa amaseko sihlale phezukwayo indaba esize ngayo asazi uNkulunkulu usiphani kahle hle namhlanje mshumayeli wenkosi mshumayeli siyakhona Thabo khona mfowethu umhla ka8 namhlanje uMarch insuku ezimbili nje sithi March 10 excellent insuku ezimbili nje sithi March 10 shuthi kuyafana nokuthi sesikuona ngoba thina ngesonto ezayo ngoba sekudlula insuku eziningi ku March 10 sikuona nje oba sila e-studio singabe sesikhuluma sekwadlula kulukho masithi March 10 umshumayeli sithini. Angibonge Thabo mfowethu kunendawana laphana noma ngihlale ngiyikhuluma nsuku zonke kaMateyu 10 verse 27 la ethi khona uJesu enginitshela khona ebumnyameni nikhulume nina ebukhanyeni lo March 10 ukukhulunywa ngaye kwafika ukukhanya ezweni lakithi angithanda ukukhuluma ngenkanyezi eyabonakala kuqala yabonwa izizwe zonke yayihamba phezulu bakhuluma ababeyizazi zangaleso sikhathi ukuthi kukhona okuzokwenzeka bekubona ukuthi akwenzeki into enjengalesi bhakabhakeni ehlukile kunento ehlale yenzeka nje zonke isikhathi sonke kungekho ukukhulumekayo njengaku umlando mawusho kaJesu wathi uma ifika izazi eJerusalem la nyakaza nala kwelakithi uma ifika uShembe ngoMarch 10 la nyakaza izwe lonke nanamhlanje lisanyakaza ngoba wathi uma ifika uShembe ngwalo March 10 akahlala phansi wenza lo msebenzi ayewuthunyiwe efika lapha eThekwini anyakaza iTheku kakhulu okwakukuhle ngaye wayekhuthele
ikakhulu ekushumayeleni. Wafika zikhona ke inkonzo la eThekwini ezaziqhamuka phesheya zinabo abamnyama nabamhlophe ababeyiphethe singathi ngoba bengabefundisi ngaleso sikhathi. Bathi uma bezwa ukuthi nangu umuntu kaNkulunkulu bathanda ukuthi akabaphiswe ezinkonzweni zabo. Lelizwi ayethi mayeseliphethe kunyakaze wonke umuntu. Wayenento eyayihlukileke kweyabanye. Ngoba kwakuthi ekupheleni kwenkonzo le yasuke iphethe abesecela abagulayo. Babe baningi abantu abagulayo. Nezinyanga zazikhona. Nezangoma zazikhona. Silekelela lo umsebenzi wabantu abagulayo. Okwakuhlukile kuye amakholwa ayekubona nalabo befundisi babe mangala uma ememeza amadimoni awalawule awayalele ukuthi akaphume kulabo abantu bakayise kusho njalo phumani kulabo abantu bakababa bese beyaphumela amadimoni nedimoni lelo kuyinto engaziwa ukuthi wakuyinto enjalo kodwa basho abafundisi bathi awu unomoya omdala wabapostoli engazi ukuthi bona babe nginawo ngani. Kwaba nje uhlupho olukhulu shembe ngoba wafika sezikhona imishini yayikhona inanda lesikhuluma ngayo Nanda mission inkulu yofika lapha inabamhlophe nabamnyama befundisa ikhona iAdams ngapha koMakhutha iziyofika le ngonyami ikhona iMaphumulo neGragville la uShemba abayinkinga kakhulu kuzo lezi mission ngoba ke kwakuphethe nohulumeni omnyama onjalo omhlophe uyibuka le ndaba yabantu abamnyama ushumayela leli ivangeli ukuthi abantu abamnyama bahlubuke kuleli labo ivangeli likaMvelinqaba. Kwathi ke ngoba nakho kwakukhona isifundiswa la kithi uDube bathi umafukuzelo njengezulu wayezalwa uJames Dube wayemfundisi wafunda kuDube kakhulu wazi wawela wayaphesheya wathi umebuya khona wakhe isikole waqala ngephepha ilanga laseNatali elisekhona nanamuhla kwabona kathi khala umuntu ufundile waba noxhaso futhi oluqhamuka ngaphesheya wakhe isikole uhlange nanda namhlanje lisekhona lwakhipha abaningi abantu ngomunye nami waqhamuka khona ngoba umafukuzela lo udokotela langalibalele John Dube waye umakhelwane kakhulu kaShembe behambelana futhi bengaxwayana okwakumxaka uDube la kuShembe kwakuwukuthi uShembe uhamba nabantu abangafundile kodwa uma ehlabelela bayamemukela azibuza uDube bafundise nini uShembe laba bantu ngoba thina esifundile sinabalandeli abafundile sibafundisa ukucula ukuhuba ingoma zenkonzo kuze kube yiyo leyo nkathi kodwa uShembe ufundisa kanye abantu bakhe bambamba bayibambe le ndaba ayibuza uDube lokhu kwenzeka kanjani kubantu abangafundile badlule thina esifundileyo njoba ngisho ukuthi wayeyinkinga uShembe ewuhlupho olukhulu kwathi ke uma kuhlangana ngithe incwadi isho njalo yathe nginitshela khona eminyameni nina nekushe ekukhanyeni wahlangana ke inhloko zabamnyama nabamhlophe sizokwenza njani nangu Shembe eyinkinga ithina uyinkinga ngokuthi
esikufundisakho uShembe uyakuchitha. uShembe ubuyisela abantu emuva kulo nkulunkulu wabo kaMveli Nqaba. Yinto ezokwenziwa njani lena? Ngoba sisathe nabo abantu bethu siyayikhuluma indaba kaShembe. Hey, ningamlaleli lo muntu. Noma efike endaweni zenu, ningamlandeli. Sothi sibona abantu napa sebethe kuye futhi uShembe. Uyomakhuza bathina abantu basentweni yabo. Yaxoxwa le ndaba. Kwaye kwafika esinqumweni sabo izimishini zonke njengoba ngiyibali zafika esimbulini nosathi athi Dube wena ozosilekelela kulento. Umakhelwane wakho wena ufundile ngeke uhlule umuntu ongafundile. Uzosilekelela kulento. La ekhaya la ke kwelakithi uma umuntu ezoxoshwa kuye kuthiwa uyadingiswa. Bathi ke Dube ubani ongasidingisela uShembe la. Kwatholakala ukuthi isilo kuphela okwakumaphumzana kaDinizulu ngaleso sikhathi inkosi uSolomon. Wayevamisileke ukuthi amenywe eThekwini eBhodwe. Uhulumeni wamangisi wawula kuxoxwe ke kulungiswe lokhu nalokho besibungaza isilwa kanjani. Esasi sifike noDube ngoba uDube ufundile nokunye okuzawukhulunywa uza kuhumusha kangcono uDube ngoba umuntu ofundile. Iliphi leli cebe lizokwakhiwa? Cha. Sizoyikhuluma le ndaba ngoba uShembe usedume kakhulu phakathi kwabantu. Futhi bayamhlonipha kakhulu ngaphezulu kokuhlonipha kwakhe sini. Sizokhuluma simhlebe ukuze silo sithukuthele sithi masifika la simdingise aphume kulezi mission zethu. Mhlamba abuye lezweni lakubo eNtabazi bembiza ngomsushwana. Ngikhulumeza seqhubeni. Sukulumbe nebala. Mayesemenyiwe ngoba isilo sasivamise ukuthi kube uyu uDube yakuso. Silekwa emashi. Sayibika le ndaba uDube. Awu ndaba esithi. Kunomuntu lapha nomfundisi. Mkhulu sebathathe bonke abantu bakhe eBhodwe. Hawu. Silaleli isilo. Bayamguqela futhi. Mkhulu lo muntu khulunywa ngoShembe. Ngake ngasho lana. Kathi umzondo unukela abakayise. Iphunga lawo libe limnandi kwabezizwe. Umnenke uShembe la edlule khona kuyabonakala. Indlondlo yakithi kwaNontanda Bathakathi. Noma sasithukutheleka isilo ngaloko kuzwa samenye eThekwini kodwa njengokujwayelekile. Safika la eBhodwe sathi uxoxa nabelungu. Sase siyenyuka. uDube ke uyamtshela uShembe kofika isilo ngosuku oluthize kwamenyezelwa la eNanda kuthi kofika isilo sasingavamisile ukufika abantu bayazi ngesilo kodwa manje akazi basibone base besondela la ePhakamile sewukhona lo muzi wasePhakamile. Kwathi uDube efika nesilo uShembe ubhombela isitimela samaMpondo eselilungisile itafula la isilo sohlala khona nezihlalo konke. Wafika uDube nabantu bengaka begcwele ePhakamile. Wafika uDube nesilo wasethula isilo kuShembe. Awu uShembe wasibungaza kakhulu isilo wakhomba izihlalo kwahlalwa phansi. Emveni kwalokho ukuxoxa kwase kuba nenkulumo. Chabo umthetho phela uthi uma sekufika umuntu omkhulu abantu abasondele bazoqhawula esilweni. Basondela ke abantu njengokujwayelekile behamba ngenyawo qhawule kuze kudedeke masinya. Kwaqhamuka indoda lapha kulayini ozala esilweni kunesishosha. Kunensizwa nje ehamba ngamadoda. Eyakhona la endaweni noShembe uyayazi. Kodwa ngalolu suku kwasuka uthuli.
phakathi kukaShembe nale ndoda. Shembe uyamemeza, hawu wena ndoda uyayikhomba sho wena abanye abantu bahamba ngeenyawo bezoqhawula isilweni wena uhamba ngamadolo sukuma. Ngikhulumeza sexhabeni ngoba lokho noma ngabe umuntu wake wakuzwa ngeke axoxele umuntu. Abantu bonke bathi lesi sishosha phela kuthiwa kwakungesakwagoba la emaqobeni. Hawu ngoba uShembe uyamazi nje lo muntu. Ngikhuluma nawe ngithi sukuma sithula isilo nangu siyabambona siyasizwa isilo lokukhuluma. Oh nayi indaba bo kwathi ngokwesithathu sukuma uhambe uyoqhawula enkosini njengabo bonke abantu sasukuma lesilo waqhuma imsipha. Sahamba lesilo sayoqhawula enkosini kanti isilo siyayibuka le ndaba. Hawu yini le ngiyibona ngamehlami uma kangazi noma sasikholwa yini sasisosho ukuthi lokho nje ngagcina kuJesu esukumisa ishosha. Yini le ngiyibonayo ezweni lami nakuphakathi kwabantu bami. Kwenziwa ke umcimbi wakhona ke waphela ke kwase kuzoba nali isabathe le mhlawumbe kwako yinsuku zawulezine kanje noley'hlanu sahamba isilo salala lapha phezulu kwaDube sasha isilo Dube. Ngiyathanda kodwa ukuthi ngike ngiye kule nkonzo njengoba bethi basonta nje ngesabatha ngomgqibelo. Ngiyathanda ukuthi ngiye khona ngaphambi uba ngibuyele ezweni lakithi leKwaZulu. uDuba bese yamtshela uShembe isilo siyathanda ukuthi sibe khona ngesabatha nebala kwahlelwa yonke into. Kwakukhona amakhosi ke la ngoba kwakuwumkhosi nakhona la ekuphakameni kukhona amakhosi uDube uMagemege kukhona inkosi yalapha kwaMbunane amakhosi amadala ayekhona la. Cha uShembe wathi hayi inkinga kayikho ngoba nanka amakhosi akhona isilo siyohlala phakathi kwakhe kwamakhosi ayinebala. Lifike isabatha inkosi besibeka isihlalo la besibeka isicipho uShembe loyo bekela inkosi. Kwathi mase kufikiwe ahlala amakhosi la ayesengunga nasi isihlalo sesilo safika isilo sahlala isihlalo. Yathi mayisingena inkonzo wayesiyaqhamuka uShembe wafika wazohlala esihlalweni sakhe njengokujwayelekile. Wathi mayisukuma esihlalweni sakhe inkosi yayisihlezi phansi uMaphumzane kaDinisuku. Awu wethuka uShembe, hawu ndaba ezitha isihlalo ngisibekele wena ukuba uhlale kuso ungesabi. Ithi ke inkosi yakwaZulu, cha mfundisi ngiyezwa ngiyabonga kodwa mina ngiyinkosi yasemhlabeni wena uyinkosi yasezulwini uyinkosi yamakhosi. La kwaqhamuka khona igama lokuthi uShembe uyinkosi yamakhosi kuze kuzobe namhlanje. Ngeke umenzeke nothing wena kusasa. Inkosi yamakhosi uShembe kwasho isilo sakwaZulu usivuse sizokucima lokho uma uShembe ngeyona inkosi yamakhosi. Awu kwathi makuphela inkonzo isilo sesihamba sibheke kubo kwaZulu sithi Shembe bengithanda ukuthi ungifundise ukuthi abantu baphathwa kanjani nezwe liphathwa kanjani. Uthi uBhombela inqolo yamaMpondo ndaba ezithi ngiyezwa ngocela nami ukuthi inkosi ifike neziqonga zayo singene la egumbini. Insuku nje ziyawuba isikhombisa ngikhombisa inkosi ukuthi abantu baphathwa kanjani nezwe liphathwa kanjani ngoba inkosi kayilibusi izwe yodwa ineziqonga zayo. Njoba namhlanje kukhona amakhansela kukhona osibanibani nemeya kanjalo. Yibona abo bantu ababusizwe.
Sasuka ke isilo la simnandi sijabulile ngoba uShembe wemukele ukuthi uzosifundisa ukuphatha abantu nokuphathiswa. Saye safika endlunkulu kwadla amahla emahashini sawuqoqa umndeni saqoqa indoni. Oh, ngihambile ngiyeThekwini siya reporter. Ngafike ngabona indaba enkulu engakaze ngiyibone njengoba ngihlale ngiya nje eThekwini. Ngabona umuntu othunywe uNkulunkulu ongenzela isimangaliso wasisukumisa isishosha phambi kwami. Awu, ngamthanda lo muntu. Okuthe egcineni ngacela ukuthi sengathi ube ngangifundisa nenduna zami ukuthi abantu baphathwa kanjani nezwe liphathwa kanjani. Ngizawucela ukuthi lapha endlunkulu abakhomba abantwana ngizabawuthatha nenduna kwakhona uMatholo uThelezi wayenduna enkulu kaZulu nenduna ezinye ikhona ezazikhona ngaleso sikhathi zabalwa lezi nduna ukuthi sihambe siye kuyo asifundise ukuthi izwe liphathwa kanjani nabantu baphathwa kanjani. Yathwala izandla ekhanda indlunkulu yahayiza kwaNkosikazi. Awu, abezitha uthatha ubukhosi igugu lakwaZulu lobukhosi bendlu kaZulu uyobnikeza umuntu. Mhlambe waba umuntu. Awu, ngeke kwenzeke lokho. Sadumala kakhulu isizwe. Kodwa sabuya seza kuShembe umuntu kaNkulunkulu ihambile njengoba wawushiya. Ngaye ngafika endlunkulu ngaqoqa iqonga zonke lezi engibusa nazo izwe. Indlunkulu yenqaba ukuthi size kuzo sifundisa. Ithi ke noma indlunkulu ushisilo uMaphumzana kaDumuzu incincephuze kwezidizi bangokwemfishane isabukubuya nethombokala. Noma inqabile indlunkulu ngizawucela kodwa mina kuba wena ube uNkulunkulu wami. Into engiyibone la ingethusile. Ngicela ukuthi ungakhela isibhedlela. Ngizolikhipha inxibo ezweni lakithi nala ngiphethe khona. Wenza isibhedlela sasendlunkulu lo muzi waseLinda ososuthu emanxiweni nasemasimini enkosi uMamonga wosuthu uDumuzu. Yakhipha inkosi indawo enkulu yathi uzosakha la lesibhedlela ukuze kuthi uma indlunkulu ingaphilile ize la ifike iLinde ithandazela isinde kwase kuthiwa yiLinda Ndonga umuzi waseLinda waba njalo. Lokhu ke ngikushokho ukuthi waba uhlupho elikhulu emission ngoba nakhona imission zakhona azange zimthande uShembe azange zikuthande futhi lokho kwenza kwesilo sesimnikeza indawo. Awu, lo muntu esingamfuni usezokwakha phakathi kwethu na. Kwaye kwafika enkantolo bakhona uNsingisi lapha enkantolo manje ephethe kakhulu. Mefika khona lesisimangalo wayesiyathumela sengathi kwaphuma iphoyisa la kwaMagwaza. Awuhambi uyobheka uyolanda uShembe kulo muzi waseLinda. Kwakungewona umuzi owasewakhiwa ngaleso sikhathi kakhulu. Kodwa zazikhona izindlwana ezazikhona ngoba kwakungahlali umuntu. Kwakuyindawo uthi uma efikile ngapha angene kulezo zindlwana nabantu bahlala egcekeni bakha amakhokovana lokho esithi amadokodo balinde khona leso sikhathi esizobe silapha emhlanganweni. Kwafika uMagwaza kwathi umezi uMagwaza wabona ingane kwakhe ezochitha uShembe kule ndawo. Oh,
uthi uMagwaza lamuza mkhulu kangaka wawungekho wabona amaqhogwane ugcwele hawu umuzi ongaka kusho ukuthi le ndoda indoda impela inomuzi omkhulu kanje uma ngikhuleka ngizokhuleka kuphume bani kuphi kulezi indlini ngangaka wahluleka wathi mayebuyela emantshini lapha phezulu kwaNongoma awu uhambe kanjani Magwaza uthi haya ngihlulekile ngikhuleke kwaze kwashamatha lo muzi mkhulu le ndoda yaphila cha bo besingashonga ukuthi hambe uyobheka indoda uthi yakhe kanjani sithebuya nayo ngoba yesiyayichitha la akuzokwenzeka lo uma kunje Magwaza kusho ukuthi umsebenzi uzokulahlekela kwathi ngakusasa kwathunyenya indoda akazi noma kwakuyaka kwaDlamini yathi mayifika le ndoda isondela la kulomuzi waselinda waqhamuka amankonyane amahle ayi qhamuka amankonyane awuyabuka amankonyane amahle ndoda yathi yayile ndoda ifuyile kangaka iyababaza bazi ngoshonila yabuyele emuva uhambe kanjani hayi le ndoda ayingeke uyenze lutho ifuyile le ndoda cha bo besingayithumela ukuthi uhambe uyobheka ukuthi ifuye kangakanani sithe ubuye nayo uthi hayi angikwazanga ukuyithola ayinamankonyane le yanto inayo yonke imbala yenkomo ongayibona lokho kwesithi uShembe uswazi lukaMaphamba akekho lungamphambanga nezimishini zaphambela nala eNanda zaphambela laphambeka khona kwaNongoma kwaye kwaphambeka nezimantshi uqobo lwazo zema zathi insini nanamhlanje kusenjalo akaguquki sikhuluma ngalowo March 10 ke ukuzala yonke lento kwazala uhlupho sala into eyisimangalisi namhlanje kuseyisimanga wonke umuntu namhlanje uxakanisekile ngendaba kaShembe kodwa ke kumaNazaretha sithi cha bo ibambeni ayinganishisi nina ngoba ningabasekhaya nibheke ukuthi uShembe wayetheni ayethe kungenziwa ningakwenzi kuze nime kulolu khalo lukaShembe nakulendlela kaShembe injalo le ndaba mfundisi ayiguquki engimtshele khona ebumnyameni nina nikubheke nikuveze ebukhanyeni hayi wayindlala ngiyithanda lapho umshumayeli ukuthi okwashiwo uShembe sime khona kwaphela nje sime kokwashiwo uShembe ngoba sekukuningi ukukhuluma manje sekukuningi hayi uthi uyakulandela kunakhanda kunamsila kulapha phakathi nendawo nje into ebuhlungu leyo ke ngoba usho njalo ukuthi ke ila sidideka khona uthi ningahlushwa ningaduswa umuntu ningakhohliswa futhi umuntu ozonintshela izinto eziphambene nalezi nazitshela uShembe phelile nje qondile lento incane imfishane kodwa imi hayi isibonga kakhulu kodwa ushilo wathi uzoyithi nqampu wangayibamba ekuqaleni kunjalo wayishiya inkanyezi kunjalo bangangihlupheki abantu bangibuza indaba yenkanyezi iyoxoxwa ngelinye yes umashumuti bayothi uma beyifuna basho ukuthi sifuna inkanyezi into endala icomment uzuzuke wayihlokoloza izofunakala ukuthi hayi phela bathi sebefona abantu bathi yayenze njani inkanyezi here is comment ukuthi yayenze njani leyo nkanyezi ngiye ngukhombeka kuMarch 10 ngithi abantu sebathi uKhisimusi wamaNazaretha uMarch 10 mina kuthiwa uMarch 10 uKhisimusi wamaNazaretha abantu baye ukunikhombisa uMarch 10 usemehlweni abantu njalo mawahla ngoMain Road lo udlula koKhasimu uthi mawuthi inhlapha shaya kuMarch 10 lapho uhlezi akukhulunywa ngalo ingane zamaNazaretha azazi kuyahlotshiswa kwenziwa yonke into kodwa awukhonjwa ngoba phela uyaphatheka kuMarch 10 ukuthi nanku uMarch 10 besikhulunywa indaba yawo ukuthi hawu manithi uMarch 10 kwakwenze njani balokhu bebuka nje lamatsha bekwelapha abanye omunye wathi awukangithi mina ithunya likaShembe
phela isemathuneni bathi ngangithi mina ithuna likaShembe ukuthi kunamathuna lapho kusho ukuthi leli-ke lenkosi yakhona-ke leli yini yingoba ikhulunywa indaba kaMashithene iqonde sekufike nje kubhiyozwe ungathi nanku uMashithene la ukhona mfundisi ningakhohliswa muntu. Thessalonika wesibili 2 verse 1 to 12. Ukufika kwenkosi kuyakwandulelwa ukufika komuntu ongenamthetho. Asiqale kepha siyanxusa abazalwane mayelana nokufika kwenkosi yethu Jesu Kristu nokubuthanela kwethu kuyo ukuba ningasheshi ninyakaziswe engqondweni yenu ningethuswa noma ngomoya noma ngezwi noma ngencwadi ongathi vela kithi sengathi usuku likaKristu selifikile. Mangabikho umuntu onikhohlisayo noma ngayiphi indlela ngokuba liyokufika kungakaveli kuqala ukuhlubuka kwambulwe umuntu ongenamthetho indodana ukulahlwa omelana nakho konke nokuzikhukhumeza phezu kwakho konke okuthiwa uNkulunkulu noma into ekhonzwayo azazi sihlalise ethempeleni likaNkulunkulu eyishaya uNkulunkulu. Anikhumbuli yini ukuthi ngisekhona kini nganitshela lokho na? Senikwazi okubambezelayo ukuze ambulwe ngesikhathi sakhe ngokuba imfihlakalo yokungabi namthetho isiyasebenza kuphela ukuze kudediswe yena obambezelayo manje. Lapho-ke uzakwambula lowo ongenamthetho eyakumqeda inkosi uJesu Kristu ngomoya womlomo wayo imchithe ngokubonakala kokufika kwayo lowo okufika kwakhe kungokusebenza kaSathane ngawo wonke amandla nezibonakaliso nezimangaliso zamanga nangayo yonke inkohlakalo yokungalungi kwababhubhayo ngenxa yokuba bengavumanga ukuthanda iqiniso ukuze basindiswe. Ngakho-ke uNkulunkulu ubathumela amandla okuduka baze bakholwe ngamanga ukuba bonke abangakholwanga iqiniso benamele ukungalungi balahlwe. Ithi-ke inkosi yasePhakameni olalela Zulu iqhubeka naliya selini ithi indoda yaka Mncwango nikhuluma ngokwakho kumzaselinga ithi leli phoyisa lafika labona amankonyane engabashiya ayingenanina ithi kwakuyimbala engakazibonakala emhlabeni ithi ayingabashiya lamankonyane kuthe okwesithathu sokuthunyelwa wesithathu wayesezombopha hayi ukuthi wayebaleka kodwa wayefuna ukubakhombisa ukuthi wazokungale wazokukhulunywa emva kwendlu wazokukhulunywa endlini abantu behlangene akwazi yena. Bathi waphuma ekseni kunentaba engaphesheya kwelinda kuthiwa wegijima engathi uyajima agijima afika jike phezulu abuye ehlashone phansi emosheni kuthiwa ehlabele zindi intaba zakaNongoma ziye zangisithe ePhakameni. Ngithe mangikhula ngokuthi makumula amakhosazana ePhakameni bengizabe hlabelelo khama uthi kumncanga la hlatshelelo ubaba omkhulu ngela ngokuzofika ngaliphoyisa elalithi zombopha. Bathi wagijima wathi bathi abamsengihamba bathi wadonsa kuleyo ntaba uthemezo welivuna ngoba kuyena owayemdayisa okwakuyena olandelela uphoyisa kwakumnyayiza kandabuko. Uthi wathi mezo welivuna wahlangana naye lapho ehamba ngehashi abantu uthi umncanga babekhona abantu ababehamba naye bathi wahlangana naye wathi uyambingelela kanti useyazi utade womdayisa emaphoyiseni kuthiwa wamhebeza wathi kuthiwa wahamba ngalelo langa waze wawolala kaThabethe Friday la khona. uShembeke lokukhulunywa ngayo wazingelwa kakhulu omunye wathunywa ukuze ushiswe umuzi waselinda kuthiwa wafika kwakuthi mayefika nezithungu zotshani eseyilayithile ngoba uyaguqelwa usezofuna isihlalo sobukhosi uqhathwa nobukhosi bukaZulu ukuze uZulu angasimami. Yavuma na indlinkulu ukuthi hayi impela lo muntu uyingozi embusweni.
befika lo wethu uzoshisa umuzi kuthiwa wathi bethu uyafika lina la elinda kuphela athi uyayilayithi ithungu zotshani ulishaya imvula zibe manzi te wahluleka ekugcineni wahamba uShembe waflathela. Umbuzo esikhathini esisodwa sikude kangakanani namazwi okuphumula na, ngoba amazwi okuphumula ilawa akhulunywa aphelela. Uthi kuMahlase kwathi wafika neziqonga zezwe lakini kuthiwa mase efikile wakhiwa nje umzi waselinda usemmemile uthi wazi uzohlala la insukwana la ngizokufundisa khona ubukhosi. Bathi laba abahle bawo uzosuka ushiye ubukhosi bakho uyohlala emzini wendoda engenazo neinkomo. Ufuna ubukhosi bakho lo muntu njobe eguqela loguqela phambi kwakho uzogcina umguqela nawe. Useyabuza ke madodeni njobe ingonyama inqaba uzohlala la nithini nini kuthiwa kwakhuluma indoda kaButhelezi yathi mina ngingahlala ngobulindele ubukhosi bukaZulu. Yathi ngingahlala ngobulindele wathi lo cha ngeke. Ilapho la isuka khona ingonyama ke uShembe esethi sengizokwakha umuzi waselinda. Uthi ke kulo muzi kuyothi makufika isikhathi lapho abamhlophe beyofuna khona ukuhlasela ubukhosi bukaZulu. Uthi umncwanga ithi inkosi yasePhakameni ithi niyocasha khona uthi amabhomu nazo zonke izinto aboyijikijela bothi methi bayijikijela lo muzi waselinda ziyowela ngaphandle ngeke kushe ngokumuzi la kuyolindelwa khona ubukhosi uthi uphephe ubukhosi bukaZulu. uShembe lo okhulunywa ngaye othe mefika wafika wenza imangaliso zonke mase buya kaThabethe bazozongena ePhakameni. Icabanga ukuthi siyiqale kahle mesiyiqala la ithinta khona uqashuka kwegoda lobukhosi ukuthi kube wavuma lo wayephethe ngaleso sikhathi ngonyama yayikhona ukuthi iluleko uShembe ingabe ubukhosi bakithi ingabe lelizwe libuswa ngentando kaNkulunkulu. Ngisho uhulumeni wayezofika wezothi mase efika la mhlambe enye into edale ukuthi uma sekukhona inkululeko le khona bese kuba nomehluko kaZulu ingoba uShembe khona kushiya khona. Ngiye ngibone Mahlase lapha la siye khona sikade singena nesilo umdlokombane masingena isuke zikhona izilo zakwezinye izizwe. Uyubona ukuthi mase ngena lese ngoba samukela umoya kaShembe kusho ukuthi kuba sakwenza konke okwakwenziwa uShembe okwakushiwa uShembe ingabe umongameli wezwe ilesilo sakithi kaZulu. Mfundisi isikhathi manje sithi 1 minute to sekubalwa ama-second futhi siye ku-5 o'clock masibuya ngale sizobe sesiqhubeka futhi nayo le ndaba. Incwadi oyifundile ikhuluma kakhulu le abaseThesalonike ithi mayifika lapha ya ubani lo 15 ngalokho-ke bazalwane yimani niqine nibambelele kuwo amasiko enawafundiswa noma ngezwi noma ngencwadi yethu. Sekunento-ke ethi-ke manje uShembe akafundwa phansi bese uyabuza ukuthi kanti uDlomo wayilandela ukuzokwenzani. Moke wathinta nento ekuthiwa yasho uShembe ibhale uDlomo hawu usunecala. 5 o'clock manje. Inanda 88.4 FM. It's Inanda 88.4 FM. Letho bangidala. Insizwa lezi. Sezalala. Sithemba uNkulunkulu waseKhameni yobakhumbula la bekhona umthintufo kaMandlala. Hayi sisaqhubeka naye sisekhona kuMarch 10 1910. Mawuzo sithi 1910 1976. La indaba yasuka khona ke indaba kaMarch 10
lo esibheke kona-ke sudumo ukuthi ukhisimusi wamanazaretha umasithe asiqhubeke nayo-ke manje indaba singakephi la singakwena mfundisi Mshumayeli ngesizwe ukuthi ithini ithini indaba endala. Ngiyabonga Samboti. Ngithe uShembe wafika uMarch 10 kwafika ukukhanya kwanyakaza yonke into. Ngithe kwanyakaza imishini nasemathuneni banyakaza indaba enkulu yayingakaze yenzeka. Kwafika izizwe lana zakhuluma zathi lahla idlozi lahla inyoka into enjengaleyo ngangikuzwa ngisemncane. Hawu yini laba beyisho singayazi le ndaba kwakuthi uma ngene isithwalambiza lathina le bathi kunegama lakhona i-praying mantis ngoba kuhlala ukuthi izandlana zakhona bese kuyahamba ngazo sithi thina awunamba abantu abadala kwathiwa ayiphele yonke lonto ngoba kwakuyi-symbol isayini yokuthi awu nampo gogo kube khona nothi sithi ogogo kwathiwa ayiphele yonke leyo nyaka ngoba bavuka laba bantu ya kwathiwa kayichithwe yonke le ndaba kodwa uma esefikile uShembe wafika ukukhanya okwakhanyisa phansi emathumeni bavuka abantu bakhuluma lokhu ukukhuluma kwabo ake ngithathe la eMelmont enkosini esizweni sakwaBiyela enkosini ngaleso sikhathi uDumezweni bakhona bazoyikhuluma le ndaba uma bengayazi abazoyizwa namhlanje ngolunye usuku kukhona udadewabo wayinkosi owayesekholwa lapha ePhakameni wazizwa lezi indaba zikaShembe wayesekhuluma wathi baba umfowethu umkhombisi inkosi umkhombisi oyisemkhulu wenkosi lekhona manje Cakedi akanabo abantwana noma enawo amakhosikazi akanabo abantwana abayothatha ubukhosi. Hawu yini asazi kwenze njani babengakholwa ke bona lapha ePhakameni kwakukholwa lo ndodakazi kaDumezweni udadewabo kaDumezweni wayesethi cha wokuhlela khona siyofika ekhaya sithandaze kwahlelwa ke nebala emzini wakaqhumintaba kwafika kwaqhumintaba bathandazwa ngesikhathi kuthandazwa sekuthi uma kuphela ukuthandaza inkosi siyabuza isibiza yena lo makoti lo dadewabo wenkosi wathi hawu ake usho umfowenu inkosi ebiphethe la yahamba kanjani emhlabeni usethi ke udadewabo lo awu baba noma yahamba kabi kodwa ngizocela ukuthi ngibize undodana wakhe umkhombisi inkosi umkhombisi la kwaBiyela eMelmont angikhulumi ngendaba yakude yaphesheya ezongakwazi ukulandeleka uma ifika inkosi esethandazelwe lamakhosikazi ayemaningi. Hawu uyihlo wahamba kanjani ubuza uShembe uyayilanda ke indaba inkosi umkhombisi ithi cha baba ubaba inkosi yalelizwe yahamba kabuhlungwana ngoba yayingaphilile yasuka la yayimgundlo kukhona inyanga yayiyakuyo yayishamba nezinduna endini noma ezintathu babe lokho ke siqhumana ke nabo befika ngala sisho ukuthi cha sisaphilile induna babe yithumela kwase kuba khona induna la eyafika yakhuluma into embi ngale kubaba inkosi ngale yayisiyaphatheka kabuhlungu. Awu
zathi induna ihlezi ngale inkosi yayisithi cha ngisayosithela kanti sithathe isikhali yasifaka la ejazini yahamba yayihlathini yathi mayifika ehlathini ayisifike inqumukhokho umqala uma lezi induna zilindile hawu inkosi yayisihamba isikhathi eside kangaka uma beyilandela bayafika inkosi isiphangalela kwase kuthunyelwa ke lapha ekhaya kwasama umzamo ke yabuya inkosi yazofihla yabuhlungu ke uthi ke uShembe ndaba ezithi angithe ngithandazela amakhosikazi akho kwakukhona isandla sichitha imithandazo phezu kwalamakhosikazi kusho ukuthi bekuuye uyihlo wafihlwapi base beyalikhombile wathi cha kusasa ke kuseni sovuka siye khona siyomkhulula naye njengoba ngisho Sambothi mfundisi ngithi kwafika ukukhanya emhlabeni kwavuka bonke abantu bavuka emathuneni lokho okukhulunywa la eBhayibhelini ukuthi kuze usuku labo ovuka khona sebavuka shafika umnikazi wabo abamemeza bavuka emathuneni kwathi ngakusasa kwalihlelwe ingane namanzi wahamba uShembe waya khona usethi ke uma seyiqedile uShembe uthi indaba ezitha ebesizokwenza la elibele likayihle sesiqedile thina ngokwethu sikwenze kahle kodwa umphumela walapho uyena uyihlo zofika zokutshela ukuthi sikwenze kahle yini lokho ebesizokwenza wahamba uShembe kwadlula amasonto amabili wafika ngephupho uDumezweni wafika la endodaneni yakhe umkhombisi uyisomkhulu wenkosi ekhona ebushaya kwaBiyela ithi ke inkosi umkhombisi uma isikhuluma nenkosi yasekuphakameni ithi baba ngithunyiwe ubaba ufikile uthi ngimbone egcekeni efike ephethe egqoka ingubo emhlophe uyangakaza igqoka ingubo emhlophe wafike ephethe ubhasikidi ngiyakhumbula lo wamandiwe owawunentashinge ongathi ugobile phakathi nendawo umi kanje wathi wafika udwele ibhasikidi uthi wafika ubeka egcekeni la lo bhasikidi ugcwele amaphakethe amnyama brown amaningi ngokuthi wawathatha la maphakethe uthi welikhipha ngalinye athi melithulula abeke ingane egcekeni uthi sagcwala igceke ingane uthi ngizobonga mkhombisi mntanami ngoba ukukhala kwami ukuzwile uhamba ungibongele kuShembe ukuthi sengikhululekile kulokhu akukhululwa amakhosi akwaBiyela angazange amemukele ngoba wayefika engcolile wafika umgezi wabantu uShembe wayigeza inkosi yakwaBiyela la ngiyengifunda incwadi la ukuthi lokho engikhuluma ngakho namhlanje akukho phesheya kwezilwane ukuthi ubani lo oyosiyela phesheya asilandele lento okhuluma ngayo sizoyenza la futhi akukho ezulwini ukuthi ubani ozosikhuphukela ehle nakho akulethe la izwi nje liseduze nayo njengoba sikhuluma inhliziyo yakhe ivume inhliziyo yakhe mayelikhuni ngeke kuwele umuntu ayephesheya ukulandela lelizwe izokwehlula nje unjalo kwazalwa ke lapho amakhosi inkosi enkulu ebekade ihlonishwa kakhulu uNkanyiso Biyela yise wale nkosi ekhona yazalwa lenkosi wayifihla uShembe kwaze kwafika isikhathi sayo sokuthi ibuze yabusa kahle yamthanda uShembe yahamba naye yenza konke akushoyo yaphumelela izwe lakwaBiyela la notha la nonophala la ncwaba ngoba uNkulunkulu uShembe inkosi yakhona imlandela uShembe wayetheni uShembe ayizange iye enyangeni nezangoma lokho sokugcwele namhlanje ukusiphazamisakho ekuhambeni kwaloku kukhuluma ngikhuluma ngokukhanya okwafika ngomashithela kufanele incwadi efundwe umfundisi abaseThesalonika besibili iphinde futhi nesahluko khona kube sesibili ngoyifunda lapha phezulu ithi ukufika kwenkosi kwandulelwa kuyakwandulelwa ngokufika komuntu ongenamthetho
okuchaza ukuthi uShembe noma esebuye ngoba phela kukhona ukubuya kaShembe abuye ngamazwi la ukuthi kubuya imfundiso wena usabheka igaqa lakho ukuthi kuyovuleka igumbi ucabanga yonke into kodwa ukubuya kokuthi wathini kodwa kuqala ngaphambi kokuthi kubuye kuzoqala kungabi namthetho siyabona ngisho ezweni akunamthetho umthetho nje amanga yonke into yonke manje ithi incwadi shuthi njalo lento ifana nonkosikazi mayisikwa kuba buhlungu kodwa ekugcineni kuzinto enhle namanje kuqala amanga ukuthi ke useyeza ke uShembeke ozoyiqondisa kodwa uzoqondisana mangaqalanga kwanamanga phela qale kube namanga bese liyavela iqiniso bese bayaqala ke abafuna uNkulunkulu ukuthi hayi inganakho nje wathi nakho ke fundisi nakho ke Samboti sengijahile seniyithinte khona sikude kangakanani namazwi okuphumula amazwi okuphumula ashiwo bani uBombela isitimela samaMpondo ithi incwadi ejwayele ukufundwa uMahlasi esilethela silethwe yona amahubo 78:1-4 yebo iyona kuphela soyenza la ithi zwanini bantu bami umthetho wami nibeke izindlebe zenu emazwini omlomo wami ngiza kuvula umlomo wami ngomfanekiso ngibonakalise izimfihlakalo zasendulo sizobona izimfihlakalo zasendulo indaba enkulu esikuzwileyo sakwazi nawo baba basitshele kona asinakufihla kubatwana babo izindumiso zikaJehova zisitshela kuso isizukulwane esizayo namandla akhe nezimangaliso zakhe azenzileyo yilonke sizokwenza ithi ke awuphinde usho ukuthi yiphi incwadi le ncwadi amahubo 78:1-4 nazo eke ngifunde enye yeah uthi ubabamkhulu ngaphambi kokuthi afike aphume endabazo uNkulunkulu bakhona nje abafundisi uthi angiyokwenzani uthi ngiyisa kubantu abangazi laba sebeyazi kodwa bakwaziyo okwabo uma ufunda iBhayibheli eqaleni uNkulunkulu wenza icovenant isivumelwane nabatwana bakaIsrayeli wayibhala zaningi ivumelwano namhlanje sisesivumelwaneni sikaJohani kungabe sisibambe kahle yini esokufika kaShembe uthi sithi ke namhlanje ukubuya kwenkosi njengoba sikhona sangamaNazaretha abantu abaningi bakholele ukuthi sokulungile ithi inkosi yasekuphakameni sihlele eparadise babe khona abantu ngidabukela babe ngekho thina boShembe sisazohamba kuza isikhathi la kuzoba khona oShembe abaningi lesikhathi soShembe abaningi kuzoba isikhathi sabantu akwathi mebefunda umlando bawuthatha bawufaka engqondweni yilabantu abawufaka engqondweni othi uma ukhuluma indaba endala bathi into eyayidala kanjwe ngenyawo makiwe enhlangakazi ingoba imoto zazingekho abazothi into eyayidala kuhlalwe eziceshini ingoba amabhentshi ayengekho yangaphuzi itiye ngesabajo bamaflask ayengekho ngoba amaflask ayengekho bese bekhohlwa ukuthi umdluli uyashumayela ngenyilanga umdluli umvangeli uthi bese yothandazela indoda lapha phansi kwendwele sihamba nomshumayela uMamphumulo omfishane uthi mefika indoda ihamba noMaphumulo le ndoda yayinemoya mebeza yayinele izwi ukuthi bayeza ayizomoyeni ithi bayeza ibaleke ishiye uthi uMaphumulo ngelinye ilanga mdluli asithi masifika manje ngoba uyabaleka umoya wakhe idimoni lakhe lizwe iphunga nje kaShembe asichele umbhedha alala kuwona ngamanzi abusisiwe njalo bangene bafike bawuchele mayibuye uzomfica uShembe selalela la khona bafike ngikhuluma indaba yeflask njalo ngenza ukuthi bazi abantu ukuthi akukho uShembe akwenza ngoba kungekho wakwenza ukuze kube khona kwakungekho wakwenza ukuze kube khona futhi kuphilisa abantu
ekuqaleni kuzobe sekugcineni akukho akwenza bengafundile bacela kumbheda afika lala melala kuvele bayeza bangasho bebefika bamficulela ubanjwe amanzi akhela umbheda baqalele khulume iflask manje bathi bambula ingubo athi ngaqala manini madoda alethi bona utata ngotshiwe simeleni manje wena mdlulu ungayibambi ingubo uphuza iti elishisayo ngesabana hawu hayibo uthi lithi dimoni iti elisuphela lingashisi elisuke lishisa kuyuthi wena ugcina iti eliphekiwe ngoba le ndawo lingena nokushisa lingena nokushisa kwangolesihlanu wena ungayithathi ngoku wena amaphumulo ngithandazele wena wezethanda ayikho into ethi-ke into yabantu manje keke singayikhulumi ithi incwadi engifuna incwadi kuqala kodwa kwafika abafundi bakhe leyo ncwadi uMateyu 13 verse 10 to 15 kodwa kwafika abafundi bakhe bathi kuye ukhulumelani kubo ngemfanekiso na waphendula wathi kubo nina niphiwe ukwazi imfihlakalo zombuso wezulu kodwa bona kabaphiwanga futhi ngokuba yilowo nalowo nakho uyakuphiwa kuvame kodwa lowo ngenakho uyakwamukwa nalokho anakho kungakho ngikhuluma kubo ngomfanekiso ngokuba noma bebona kababoni noma bezwa kabezwa kabaqondi kugcwaliseke kube isiprofeto sika-Izayo sokuthi ngokuzwa niyakuzwa ningaze naqonda ngokubona niyakubona ningaze nabonisisa ngokuba inhliziyo yalesizwe isiyaba lukhuni bezwa kanzima ngezindlebe amehlo abo bawacimeza funa mhlawumbe babone ngamehlo bezwe ngezindlebe baqonde ngenhliziyo baphenduke ngibaphulukise lana ke sinesikhathi namhlanje sizini sikhuluma ukuthi ukubuya kwenkosi yokwandulelwa umuntu ongenamthetho babuza abantu yayisihambile inkosi kanithini mithi ngelinye ilanga kuyodlula kulomzi wasephakameni kuthiwe kwakusephakameni ithi kodwa isho kuduma ibhasi khona ikhasethe ngingilalela kuduma ibhasi yokuthuthuka ngicathi kwakuyilokhu kwakuyi-14 leyo yayithi engathi iyacisha yayikhondathi ukhanda sikhona sisekuphakameni uyayikhuluma ubaba uthi kusazothiwa kwakusephakameni uthi uyobona kuhamba inja kulo muzi uthi-ke kodwa mase kubuya kuyoba kuhle kuyophindwa kasikhombisa namhlanje abantu abaningi bayajabula bathi sesifikile la kungakhanyisiyo khona ilanga lani langakhanyisiyo leli langa lalomkhandi hlala nathi inkosi yethu basho njalo namhlanje abantu uma befuna ukuhlubuka bathi lento kaShembe ayilona ifa kuthiwa la babone kodwa bangabonisisi uma uye esihlabeleni ubani 120 220 yazi yafika yeah 220 number 7 vusa omunye endlini yakho ahola abantu bakho mase sifuna ukuhlubuka sisifunde lesihlabelelo bese sithi kanti kwathiwa sophathwa oShembe kuphela yini sithini lesihlabelelo vusa omunye baqonde kodwa bangaqondisisi besuya ke encwadini ke enye iGalatiya soyifunda khona isithembiso asichithwa na umthetho sizoyifunda mangisuka la leyo ncwadi ukuze isikhathi esikusona akusona isikhathi sashintsha manje lithe sikuthi kangakanani namazwe okuphumula isikhathi esikusona akusona isikhathi senkokhelo isikhathi sencithakalo inkokhelo yenziwa sebeqoqelwe ndawonye esemunye ophethe bese kuthiwa ke manje sesikhipha embizene yodwa njengoba kusenje ayikakafiki inkokhelo kuthiwa inkokhelo uma isifikile iyosefa izisefe ngithuflawa out of 10 cishe kuyosala 1 asikakafiki ke lapho njengoba sithi 115 years
namhlanje asingahloli ukuthi sokusetshenzwe kangakanani asihlole ukuthi sesiugcine kangakanani umthetho washo uShembe ukuze siwazi ube muhle lo 15 years wethu ungasho umfundisi ukuthi sesiwuphule kangakanani kanti uthi wena sesiugcine kangakanani sesiwuphule kangakanani phela ukuze ube muhle phela uthe ugcina asho ukuthi asiphule ingakho ngithi eke sihlole lokho akushoyo ukuthi asigcine umthetho ukuze kwamukeleke namhlanje ngiyafuna ukuyikhuluma lento ngiyafuna ukuyikhuluma isikhathi sokuthi sibheke ukuthi uShembe methunywa la sisafana naye anginjengawe baba ngiyozama ngiphelele usenjalo na uma esefikile yena ubaba mkhulu umefika la ufika khona omathe banamabandla ngenzela isibona uyasiluleka uthi uma wena mholi uma epulpit uthuke abanye abaholi ukhulume kabi ngabo ufundisa abantu ukuthi umholi uyathuka uthi kusasa bazothuka wena into ayithunyiwe yini wayazi ngayithunyiwe namhlanje na kungabe sikukhuluma ukuthunywa uNkulunkulu yini ngoba uShembe mefika ukuze umathe athuma abantu athi nihambe niyobheka nange uvakashe ekhaya eke nihambe niyobheka ukuthi usekhohliwe ukuthi uthunywe yini yingoba wayebona abantu bengasangeni ebandleni lakhe angithi wayeshumayela uShembe ngoba wengezile namhlanje isikhathi sengichitha kabi namhlanje mangishumayela la ngifuna abantu bahambe baye la ngikhona mina hayi ukuthi baye kuShembe ngoba ibandla elakhiwayo ibandla likaShembe akulona ibandla leqembu engikulona uma sesishumayele amaqembu uShembe angibe njengawe ngozama ngiphelele wethatha abantu akhona amaqembu ezulwini abathe abangenise kulama thonto ekade ifuthi kodwa abaseKorinte ethi ingoka sibanibani ingoka sibanibani wabhabhathi iyona lento ofuna singene phezukwayo namhlanje ukuthi uShembe munye uthunywe uNkulunkulu oyedwa akekho wabhabhatiswe egameni lelanga akekho wabhabhatiswe egameni lenyanga yezulu namhlanje umuntu uyalalela abantu babhabhatiswe egameni leyihlalo sikude kangakanani namazwi okuphumula esikhathini esikusona na uthi ke ubabila ehleli ekhuluma ngesikhathi esikusona ushaya isihlalo 1965 bengikhumbula uthi lesihlalo engikusona uthi kuyonithatha iminyaka amaNazaretha ukuthi kube khona oShembe abofana nathi wayithi namhlanje masishumayezana sithi lo wethu kuvukelona inkosi la umshumayeli qhubeka uzethiwa ngithe ukukhuluma yona indaba mfundisi lebo uqale ngayo yokuthi singakhohliswa muntu futhi singaphazanyiswa muntu kuloko kuhamba kwasekuphakameni ikakhulu thina singamaNazaretha ngoba lobo buNazaretha abakhiwanga uhlezwe phezulu kwetafula ubuzwana ukuthi kulungile indoko lokho hayi sengathi akulungile uShembe nje wafika wathi nakho kulungile akulungile lokho nakho kulungile akulungile lokho anokwenza lokho nikuyeke lokho uma sihamba kanjalo sihamba kuyona indlela le uShembe asibizele kuyona uthini lapho mfundisi ngibuyele encwadini funda ngibuyele encwadini manje ekhuluma ngalento esikuyona uNazaretha ngalesikhathi esikusona ukuthi sibe isikhathi izokhuluma ngesikhathi esikusona ibisikhuluma ngokuthi yini yona le incwadi yabaseGalatia 3 sizoyiqala ku15 bazalwane ngikhulumiswa kwabantu ukuthi akukho umuntu ongesula noma anezele sivumelwaneni esenziwa saqiniswa ngumuntu izincwadi ngithi akekho nganezela akekho futhi ongehlisa isivumelwaneni khona isivumelwane esenziwa uNkulunkulu
muzwane kwakheka ubuNazaretha endlini kaMzazela. Senziwa noMzazela ukuthi wena yashintsha umhlanje ushembe isivumelwano lesi. Ubani uzosinciphisa? Ngizwa amaNazaretha athi sisentweni ephelele kodwa ngathi mawuthi ungawabuza ukuthi yini le phelele enikhuluma ngayo ngathi ngaba nenkinga. Nakho asibuyeke 15. Manje ke izethembiso zani kuAbraham nolibo lwakhe. Nolibo lwakhe. Lezi umNazaretha kwabani? UMzazela nolibo lwakhe. Kwathiwa la kuwena kuyophuma abaprofeti. Akushiwo ukuthi nakamhlongo kuphuma abaprofeti. Ngifuna ukuyifunda kahle le. Icaca ukuthi lento yabekwa esiswini sentombi yakaHadebe ngoba iyona yagwinya imbali. Bonke abantu abanegazi abachithekelwa iphunga laleya mbali. Ibona kuphela namanje umuntu wakhona ushemba abaningi. Oshembe kuzoba abantu abachithekelwa ilela gazi. Uzoyizwa incwadi ithini? Ithi incwadi ke mesiqhubeka. Ithi manje zethembiso zani kuAbraham nolibo lwakhe. Akasho ukuthi olibeni eqonde abaningi. Angithi mase bebaningi. Laba abaningi ke manje wasebebaningi nje. Kwathiwa olibeni kwakushiwo yedwa. Ngesikhathi sikaJesu kwakushiwo. Ngesikhathi sikaAbraham. Abraham yena ozala uJesu uthi ke abaningi kodwa eqondise noyedwa. Naso libeni lwakho olunguKristu. La yaqondana. Nalana ke ulibo likaMzazela kodwa khona yedwa okuyena kuyena uyohlala. Ngifuna ukukhuluma ngakho sisona. Yilokho engikushoyo ukuthi isivumelwano esiyaqiniswa phambilini nguNkulunkulu akukho umthetho obeke emva kweminyaka engamakhulu 430. Lesivumelwane akuzothi base kukhona umthetho kaHulumeni. Bese kuthiwa anginamhlanje sigijime ngenkantolo. Yeah. Sizama ukushintsha lento. Kuthiwa ke uNkulunkulu uzoyisebenza ngesikhathi sakhe kuze kufike la iqeda khona. Siphathe kanjani lapho? Ongasesula noma asiqede sona kanye nesithembiso. Ngokuba uma ifa, ifunde kahle ya. Ngokuba uma ifa lizuzwa ngomthetho akusayi nesithembiso. Kodwa uNkulunkulu umnikile uAbraham lona ngesithembiso. Elomthetho liyashintshwa. Elabe komthetho. Kodwa elesithembiso ashintshwa. Ingakho ke la eNazarethini mulalisisa asiqale kahle lento. Ubhombela mefika ufika namadodana amathathu. Ufuna kuvele manje ukuthi hayi akulona ifa manje lani lomthetho wabantu. Khona inkosana ubaba ikholombini. Khona indlu yesibili la khona inyanga yezulu. Khona indlu yesithathu khona ilanga. Uma esehamba emhlabeni asikhuluma ukuhamba samba ngokuqala. Kodwa ngisho le ncwadi ikhuluma ngesikhathi esikusona ukuthi sibhajwe emthethweni ukuze uvele iqiniso lesithembiso elizovezwa uNkulunkulu. Ifundeka ngeindlela lamaBhayibheli ahluka. Ngathi ngayifunda kule Bhayibheli ukuze izwakale kahle. Galatia 3. Ifuna ukuyifunda la kule Bhayibheli. Inanda 88.4 FM uhlelo sikhumbule kuphakameni. Isikhathi ke manje sithi 23 minutes to 6 o'clock. Kumbule mlaleli khona uWhatsApp uthi 0687649969 0687649969 ungathumela lapho noma ku Facebook page othi sikhumbule kuphakameni 1910 1976 uphinde ufake khona lapho lapho udinga khona ukuphawula sizokwazi ukuthi sikufunde la emoyeni hleli khona la Thabo kaSambothi umshumayeli uSibisi kuba umfundisi uJS Mhlongo sikhona la phezu kwentaba zaseNqwaqobo ohlelweni lakho umlaleli sikhona angazi ke noma inetwork iyavuma yini kodwa sobona ukuthi ku WhatsApp thumela nje lapho ku WhatsApp sizobona nje ukuthi kuyasebenza yini
ya Sikhona. ake sibuyele khona ngala kumfundisi. Eke siyiqaleke bazalwane, ngiyakhuluma njengomuntu. Uma isivumelana noma somuntu siqinisiwe, akukho umuntu osichithayo. Yashintsha ke. Akukho umuntu osichithayo nowenezela kuso. Kepha izithembiso zamenyezelwa kuAbraham nakuyo inzalo yakhe. Kasho nakuzo inzalo. Akasho ukuthi inzalo zakhe zonke. Njengokungathi ngeyiningi, kodwa njengokungathi yinye. Uthi nakuyo inzalo yakho enguKristu, munye okhonjelwe ukuthi kuyena ngaleso sikhathi uzoba uphethe umbuso wasezulwini, uKristu. Kodwa isivumelwano esenziwe uNkulunkulu usenze endodeni ezela abantu abaningi. Bonke banalo leli gazi, kodwa leli gazi linawo lo moya, kodwa munye ozosebenza. Uthi-ke ekugcineni, kepha ngisho lokhu ukuthi isivumelwano esaqiniswa uThixo siqiniselwa uKristu. Umthetho wamenyezelwa emva kweminyaka engama430. Awuyusichitha sona uze usenze isithembiso sibe yize. Ngokuba uma ifa likhona ngomthetho alisekho ngesithembiso. Uma likhona ngomthetho alisekho ngesithembiso. Sesichithekile isithembiso. Kepha uThixo walinika uAbraham ngesithembiso. Pho umthetho yini? Nansoke la ayisho lapha la isho ukuthi uyini pho umthetho? Pho umthetho yini? Wenezelwa ngenxa yezono nakho. Namhlanje sila semthethweni ngenxa yani? Yezono. Esifuna ukuthi imithetho ivune. Esifuna ukuthi imithetho ivume thina ukuze senze izono. Imfundiso kaShembe ichitha umthetho. Ngitheni mina? Ngithe njengamanje uma umlando ufunda ngendlela sesikoleni ubeka la. Uma soqala phansi umlando siukhiphe inhlizweni zokukholwa, sihlale phansi, yonke lento esikuyona njengamaNazaretha iyondlaleka. Kodwa uba sosebenza ingqondo izodinga umthetho. Kodwa ukukholwa kuzodinga abani? Kuzodinga uNkulunkulu ayixazulule lento. Ithi-ke imiqhubeka ke lencwadi, ngenxa yezono yaze yafika inzalo, kuze kufike inzalo ebinikwe isithembiso ukuba uhlelwe ngezingilosi esandleni somlamuli. Umthetho uzosebenza ke manje uhluleke ukusebenza koze kufike inzalo ebekelwe isithembiso ezofika isifika ngesandla seyingilosi. Ya. Nezingilosi esandleni somlamuli. Kepha umlamuli asiye wamunye, kodwa uThixo munye. Umlamuli kamunye, kodwa uThixo munye. Pho-ke umthetho uyathiyana nesithembiso sikaThixo na. Ngokuba uma ubuphiwe umthetho ongaphilisayo ukulunga, ngakuba khona umthetho isibili. Kodwa umbhalo uvalele bonke ekoneni ukuba abakholwayo baphiwe isethembiso esingokukholwa kuJesu. Kepha kungakafika ukukholwa sagcinwa phansi komthetho, sivalelwe ukukholwa obekuza kwambulo, obukuza kwambulo. Ngicabanga ukuthi sikhulume yaqeda Izwakala kahle. khulume yaqeda le ukuthi isikhathi bayabuza phela abantu bathi maNazaretha nilandeni ezinkantolo ile ncwadi sisabanjwe isono ngoba sikholwe yini dala sikholwe isithembiso. Enkolweni ufika umprofeti akhulume ngani? Akhulume ngesivumelwano sakhe noNkulunkulu. Bese ekhulume ngesivumelwano sakhe noNkulunkulu bese kuba khona umthetho ogcinwayo. Bese kuba khona isiprofeto. Bese kuba khona ukufezeka kwesiprofeto. Uma
umlando nawugcina ngengqondo ngeke nikubone ukufezeka kwesiprofeta sisenkingeni nje ingoba umlando sawugcina ngani ngengqondo yibona ke labantu abagcina umlando ngengqondo abathi into edala kanje ngonyaka omukiwe enhlangakazi ukuthi imoto zayivele zazingekho yibona labantu abathi zazikhona ihliphu kwangathi uboshelwa ngani inkabi yeah yibona labantu abathi khuduni abathi umNazaretha oluhlaza waseThessalonika angithi setshenziswa ingqondo wawufaka ngoba abantu base South Coast benjani bamanuku bengakwazi ukwazi hawu bawufundile umlando uthi iThessalonika yenzeka kanjani kufika ingilozi basebenzisa ingqondo hayi ingoba abantu bangale bamanuku akusekona ukukholwa le ncwadi ikhuluma ngaloko le ncwadi esikhuluma iyahlupha umfundisi into esengqondweni ngoba ishintshwa nomnini nami ngayishintsha ngoba isengqondweni kodwa le bhalwe phansi kuthiwa sihloleni imbhalo gijinywe kuyobheka ukuthi hayi siyakuzwa ke ake sihloleni imbhalo kwekuvula ihlabelele ukuthi sithini la ake kuvulwe la ukuthi kuthini la kodwa nje into esekhanda hayi nami ngiyishintsha namhlanje hayi ukuthi kusasa futhi ngiphinde ngishintshe into kade ngisho namhlanje kusasa ngiyishintshe ngoba manje ayina reference kazi angeke ngibambe ndawo ngizoyishintsha ukuthi umthetho wayo inje ukubona abantu abambe besingenele endlini beshumayela uthi mawuthi umbamba ngala mvulela iBhayibheli ashintsha agcuma hlale ngala uthi umbamba ngala agcuma hlale ngala ubodwe yawo la kushona ilanga sikhuluma into engayindawo manje uyachuma athi hayi phela sekuwukuthi usayishintsha manje ayishintshe ubodwe ngidlala ngami lo inkinga yabo ke abantu abahambe beshumayela ile ndaba yokuthi umlando weBhayibheli bafunda iBhayibheli ukuze bazuze ibandla hayi ukuze bayise abantu uNkulunkulu uma sifunda iBhayibheli asifundele ukusebenzela uNkulunkulu hayi ukulwa ngokuthi leli bandla lenza kabi leli lami lenza kabi uma sifunda iBhayibheli indaba kaNkulunkulu ayingaqondani nokwakha ibandla lomfundisi othile ayiqondane nokuphendula abantu bayephi bayeNkulunkulu uma ndokuthi abafundisi ukuba besofuza othisha othisha ngeke umuze esikoleni bema phambi kweingane athi esibonela kufundwa kahle othisha khona bayabhela usuke ejaha ukuthi ingane iphase ekupheleni konyaka uyitshela into ebayisaphi ethe mebebhala izifundo baphasa nathi njengamakholwa njengabafundisi uma ngase siba abafundisi singabi abagxeki ukuze sizuze ukulandelwa abantu kugcwala esikoleni kodwa ingane engaphasi othisha abaningi kugcwala ezikoleni ngoba ingane eziphasi nasemabandleni uma senjengasezikoleni la kugcwele khona akubi imfundo yokufika uNkulunkulu ikhona ngoba inkinga indaba esikoleni ukuthi niyaphasa niyaphuma yini niye la kiwa khona la emabandleni abafundisi ukubagcina thina manje ngomthetho kufanele ngomthetho abafundisi bakuthiwa ogimbela kwesana abasebenzela uNkulunkulu esikoleni uyafunda baqonda ukuthi uye enyuvesi baqonda ukuthi uyoqala umsebenzi ingakho kuthiwa abafundisi nathi ke uba ngase sibe abafundisi ngoba nje wefuna sifane nothisha esikoleni sifundisa abantu ukuba uphasi kwenze njani ukufinyelela uNkulunkulu injalo nje indaba isikhathi ke manje sithi 13 minutes to 6 o'clock ake ngiphuthume la ku WhatsApp ngiyabona uyangena shuthi uyasebenza chino WhatsApp sanibonani bafundisi kuqala nini ukukhonza uShembe ngoba yena ubafundisa ngomdali kuqala nini ukukhonzwa yena ngoba kuqala njalo bekuthiwa uNkulunkulu kaShembe angisazwa manje ngiyabonga umlaleli lo uthini uthi kuqala nini ukukhonzwa kaShembe ngoba kuqala bekuthiwa uNkulunkulu kaShembe kufuna kuqala wazi ukuthi igama elithi Shembe lichaza ukuthini lilodwa ukuthi uNkulunkulu kaShembe lichaza ukuthini akukho la okubi kokunye uNkulunkulu kaShembe Shembe wasekuphakameni ngiphambuza
uma wehlelwa into uthi weshembe awusho ukuthi wemdala iwona moya esinda ngawo ingakho kukhulunywa lapha kuSambulo kuthiwa negama elisha ukukhonza ke yena ngabe ubuza ukuthi mhlambe kuqala nini ukukhonzwa ushembe mhlambe osesihlalweni kodwa igama elithi shembe alikhulumi ngohleli ngaleso sikhathi likhuluma ngezwi lokusinda lasezulwini leli gama elithi shembe lililodwa lokusinda ngakho ke liyohlala elihlonishwa liyohlala likhona liyohlala futhi lukhonzekile ngoba ushembe umlaleli ngiyawuzwa umbuzo wakhe noma kodwa awunale nto ekuthiwa ama-details ya ukuthi uma uthi useyakhonzwa wena ubone bemkhonza kanjani bathi ukuyifake nje ngoba manje ngizokucabangela nami ngizocabanga okwami ukuthi usho lokhu engikucabangayo yabo umbuzo wakho muhle kodwa engathi ngokuzayo ngoba namhlanje ngeke sawufunda isikhathi asisavuka undlale ubeke neyibonelo uma kungenzeka izokwazi ukuthi iqonde le ndaba kodwa khona lapha inkosi ilanga la ithi khona anizile kumina nizekushela yabo nje lapho siyacala anizile kumina nizekushela hawu thina sithi ushembu yena angithi ke kodwa uchaza ukuthi manje noma ngingekho lapha ezikwesihlalo ushembu khona le angithi buela lapho ukuthi mfundisi kufanele nathi sichaze ukuthi ubani finish naye ukuze umbuzo wakho uphenduleke kahle ngoba sizowuthatha kalula nje kanti yena ujulile nangoma ungahlambisa lesimuzwe la uthini sihleli nani kaChofo sinilalela singaphansi komthetho ukuthi singaduki nasendleleni bonke abantwana baNkulunkulu bahambe kahle beyiswa bathena kaNsonyazi siphephe enqoleni zomlilo sivikele yonke imimoya singabi nokwesaba noma ihlaselayo xoboni imvula nemimoya kepha singasuka othandweni okaNkulunkulu amen. Hallelujah. Amen. Mama Hlambisa. Khona umunye la. Hayi. Sitodile ngakho ngiqale ku-WhatsApp bancane. Bone khona bani la Facebook. Facebook wethu khona umbuso omchuni. Lungisani Joel ukhona. Mandla Zulu ukhona, Cyril Sithembiso Mbatha ukhona, Siphamandla Maphalala. Naye ukhona amathangengane naye ukhona Thulani Ngizo Ngubane naye ukhona Sibonelo Phrases ukhona Sizwe Qwabe naye ukhona futhi Cyril Sithembiso Mbatha ukhona Siphamandla Maphalala ukhona naye nangu Ntomfuthi Ngobese uthi amen hayi nasithi amen Ntomfuthi Thamsanqa Ngalunga sikude bam naye uthi amen ngibone futhi la Mandla Zulu nangu naye sambona khona Bongani Vila Zamo Bongani Vilakazi naye ukhona network yahluka Cardinal Saint Constantine Mvelase siyambona naye ukhona la Mfana Stone ukhona Dina Khateb ukhona ya ayicishe ngiqedile la Facebook khona vela usikhumbule kuphakameni yini usikhumbule kuphakameni khona vela la uthi ungcupha Nkosinathi umfoka Blow senkandla uthi nangikhumbuza ingoma engikhule ihlatshelelwa o-anti bami lena zinde intaba la kaNongoma ngisithe kuphakameni Blow selona enkandla yazo
hayi siyabonga ngithe ngithi ngiyavula ngala mina hayi wangiphikisa uWhatsApp ngala the group liya hayi nangu umlaleli la ngiyabonga ngizwe kahle bafundisi abasichazela abanye bajahe esandise ibandla labo yilo bebuza indaba yokuthi kuqale nini uCondushep usikhumbuze nangesonto elizayo indaba le ukuze sizoyichaza kahle makwenzeka ubone ngathi siyayikhohlwa ukuyilibala ngoba khona la inentshumayelo khona kwamila ngeshumayela ngale ndaba kaShembe. yes hayi ungadinwa nangesabatha ezayo nje mawukhumbula ngoba nayo iyinde ngokwayo idinga ukuchazisiswa so singayikhiphi phezulu indaba yakho kanti hayi impishano uyibeke nje wayithi dwampu kodwa iqukethe phakathi manje ayidinga ukucatshangelwa siloke siyihlawumbisela ngoba soyona sikhuluma into engesiyo kodwa le moya uyishaye nje wathi nje hayi bathi manje ngiyadideka la okay qedile hlala phezu kwayo umfundisi incwadi yabaseThesalonika ikhuluma indaba ende kabi sesiyavala manje siqedile vele ikhuluma indaba ende kabi kodwa abaningi abayinaki ukuthi ukubuya kwaShembe washo phela wathi kusazothatha iminyaka ukuthi kube noShembe abafana nathi ukuthi usazohamba wathi futhi fundani uShembe kamoya futhi sikhona lezo sikhathi nje kusazoke ukuthi kodwa uthi ithi incwadi la ukufika kwenkosi kuyakwandulela ngokufika komuntu ongenamthetho Indodana yokulahla. Isisho njalo nje isihloko sale ncwadi Thesalonika besibili phinde futhi isahluko sakhona u2 ngisho ungayiqala ekuqaleni uzoyifunde yonke uzoyiqeda uzoyizwa ukuthi cha ziyafika izikhathi nje kungabi namthetho wakhuluma futhi uthi ke lapha uthi aningisekhona nganitshela angawatshela ngamaNazaretha wakhuluma ngokucisha kagesi edolobheni laseWales ngalelo la wayesitshela ngalesikhathi esikusona uthi abaphuma bagijima bayishaya indongeni namhlanje siyishaya indongeni yilo nalo uthi okwami ukuphelela inkinga ke ithi inkinga esinayo ingoba umlando sawuthatha sawufaka engqondweni sangawisa enhliziyeni la kuhlala khona ukukhona namhlanje sokuyilona lo uthi mina ungafika ukuthi uzolungisa ubuNazaretha ubuthi nami nginebandla lami uzolungisa kodwa uthole ukulungisa inkinga yini kuhlanipha kaSolomon kanti kabani lengane uma singakhuluma ukuhlangana sikhombisa ukuthi ubuNazaretha esithi size kubona sithunywe kubona akubona lokho akubona lobukaShembe ngoba owathi ingane ayihlukaniswe phakathi ingoba engazalo yena namhlanje abantu ababonakala bamaNazaretha athunywe uShembe abokhuluma ukuthi hayi kodwa sesisithi isikhathi sihlukene kuboniswana isho njalo phela indaba ekabani kanti lengane lengane uNazaretha ekabani uma kuthiwa ihlukana khona manje Sambothi ukuphakama kunegenyezini bengizokubalela indawo zakhona kunepoison ukuphakama kuphela uma uhleli ngala ngaseBhekuzulu usithi uhlele ephakameni ucishe uthi uhleli ngaseyinyaweni uma uhleli ngale ngaphakathi uhleli ngasekhanda ukuphakama kusuka kufaka ubhekabeza ufaka ngoba uma sokushaya uJulayi imicimbi eyenziwayo eyenziwa ukuphakameni yenziwa kuzona uma ungaphumeleli ukuya kwenye indawo usekuphakameni okungaphelele ngakho ke lento esiyigqugquzelayo yokuhlukana siyafana nothi ingane ayihlukaniswe phakathi ezulwini akhona inamaqembu inkingi lapha sikafiki ngoba phela sasibizelwa ekhaya elinye lilodwa mase ngifika lapha yangifica lo muntu engangamfuni ngizongena ngizovinjwa inhliziyo yami ukuthi ngingangeni ngoba manje ngiyamzonda loyi kuthiwa ngithi akhona ngithi mina hayi akhona la kanti sekuyikhona phela kuthiwa indaba yesono kuthiwa indaba yesono umuntu afuna ukubingelela uMahlase nangeduze kwakhe ngoba uMahlase ukuthi
ahlangane nomuntu athi uShembe singamkhawulisi ogaqa inqwamba ogaqa umnqwamba wazi wayiphophota isandla sigcwele ibandla sigcwele imithi aqhawule umuntu ongawugqoka umNazaretha ophuza utshwala odla imithi odla amaselesele odla ingulube aye kusibiso ogqoka umNazaretha isono Azivalitse Shumaye. Siyabonga Sambothi mfana kithi sibonge kakhulu sithembe ukuthi uJehova uyawuvuma nangesonto elizayo siphinde sihlangane la siyikhuluma indaba kaMarch 10 ukuthi uShembe wafika nokukhanya wakhanya phansi emhlabathini bavuka abantu babamemeza bavuka kade ngikhuluma ngabo nje nangesonto elizayo kuyoba njalo uma inkosi ivumile amen sibonge kakhulu sixolise makhona la sithinte kabi khona iphutha khona umzalami wethi wena umukhuluma indaba kaShembe usuke nolaka omhluku ingixolele makhona la nginolaka khona ukuthi sayizwa lento hayi ukuthi siyakholwa kodwa kwakuye ukuthi mawizwe ilalela kube khona into enyakazayo nje iphelile lento enyakazayo masikhuluma nani Mfundisi ungakavalelisi umbangela indimande uthi asibonge inkonzo emnandi bafundisi ngendlela emnandi ngayo ngiyafisa abaphathi bezwe bayilandela indaba kaShembe nezwe siphila kuyo ukuthi ikuphi la sahluleka khona angibonge kuningi umbangela indimande siyabonga bekithi ngoba angasali ngoba sekuqhamuke nje siyabonga inkosi yomusinibusise nihambe kahle niye emasabathini bafowethu la ngilwe khona uhlungu benhliziyo inkosi yomusa inibusise amen Inanda 88.4 FM. Inanda 88.4 FM. Ithungathe i-sports presenter. Ngabo nentshisekelo yokuba umfundi wezemidlalo. umsebenzi nakho konakala sports present ngiyabona umbangela ukuthi hayi nange ishutha kamanje angabe ngisamshiya wakhuluma kahle futhi umbangeli hayi angamshiya